Please. Ndiyakhona uThixo sona amandla wonke umdali wezulu nomhlaba uYesu Kristu nyana wakhe mnye inkosi yethu owakhalwa ngomoya wazalwa yintombi uMaria weva ubuzima phansi kompontius Pilatu wabethele emnqamlezweni wafa wangcwatshwa wehlela wesathu wabuye wavuka ekufeni wenyuka waya ezulwini apho ahleli khona ngasekunene koThixo onamandla wonke avele khona zakugwema abahleliyo nabafileyo yakholwa kumoya oyingcwele nangirhamente ngcwele kulo lonke izwe Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu mangibingelele ihlobo zethu ezihanjelwe ithambo lazo unkosikazi nabantwana nehlobo nabo bonke abazalana nalo mfowethu uhambile ngiyanibingelela ngegama lenkosi. Ngibingelela ibandla lonke likhona eliphumelela ukwazi ukuzoba duduza nokubalekelela ukuthi bakwazi ukuthi bafihlelele ithambo labo kahle. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo kamfowethu osesendulele. Simbone esibhedlela wasikhohlisa ngathi akayindawo kanti uyahamba. Kanti sokufika i-appointment iBhayibheli kumiselwe ukuba abantu bafe kanye emva kwalokho bekwabela. Ngicacile ukuthi i-appointment yomfowethu besifikile bengekho kungamvimba kulokho. Qinani-ke enkosini nasemandleni amakhulu. Nigijime nibhekile kumqalisi nomphelelisi wokholo lwenu uJesu Kristu waseNazaretha. Akusona isiphelo lesi ukuhamba komfowethu. Uqala kwezinye izinto ezintsha eningakaze nizibone. Uqala kwenzeka kokusebenza kaNkulunkulu ngendlela even in the family for that matter. Engasekho yena. Kodwa uJesu usekhona. Alibonge igama lenkosi. Asibonge kakhulu kuthiwa ngizoshumayela kakusho ukuthi ngizokhuluma. Angeke ngithathe amazwi engizokhulumela phezulu kwawo lapha.
Sizowafunda encwadini kaHabakuk. Encwadini kaHabakuk umprofeti, minor prophets. Habakkuk chapter 3 verses 1 to 6. Habakkuk chapter 3 verses 1 to 6. Khona ngifundela ngiphethe iBhayibheli lesingisi. Ngifundela. Umkhuleko kaHabakuk umprofeti ngeShigiyonoli. Jehova, ngizwile umbiko ngawe. Ngiyesaba izenzo zakho. Zivuselele phakathi kwale minyaka. Wenze ukuba zaziwe kule minyaka. Ukhumbule umusa nasolakeni. uNkulunkulu uvela eThemani. Ongcwele uphuma entabeni yasePharanu Sela. Udumo lwakhe lusibekela amazulu. Nomhlaba ugcwele indumiso yakhe. Kuqhamuka ukubengezela kunjengokukhanya. Imisebe ivela esandleni sakhe. Efihla lapho amandla akhe. Ngaphambi kwakhe kuhamba isifo. Amalangabi aphuma ezinyathelweni zakhe. Uyema uzamazamisa umhlaba. Ubuka uthuthumelisa izizwe. Izintaba zaphakade ziyahlakazwa. Namagquma amandulo akhothama yizindlela zakhe zaphakade. Amen. Thank you. Baba wethu ongcwele sikaKristu Jesu umsindisi wethu. Sibongile ukuba usibolekele mfowethu leminyaka osipheyena ukuba abe phakathi kwethu sikhonze naye. Silungise naye. Silungiselela ukubuya kwenkosi uJesu. Usesanduleleka akasezubuya eze kuthina ithina esesiyaya kuyena. Sisize sisasele ngemva senze amalungiselelo apheleleyo azokwenza ukuthi igama lakho nangathi lidunyiswe. Nanti izwi lakho siyacela libusise lizwakale libe nento eliyishoyo kuthina ngamunye ngamunye egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Besangithumela umyalezo labazalwane ukuthi bacela uma nami ngikhulume la, ngikhulume ngezwi. Ngibe ngibhekele ngithi konje ngizokhuluma ngithini. Sengashumela ukuthi umashe emngcwabeni. Amatekisi azaphela. Amatekisi omngcwabo. So to say, aphela amatekisi omngcwabo. Now kwase kwembuleka lokho nje. Ngoba singcwaba indoda enkulu lapha. Uyabona nje nenkonzo yayo ukuthi yehlukile kwezinye inkonzo. Kwase kwembuleka kumina ukuthi ake ngikhulume kanje. Njengomunye wabafana abadala balayika. Amen. Ake ngikhulume njengomunye umfana abadala balayika. Ngikhumbuze laba abantu abakhona la. Nabazokuzwa lokhu ukukhulunywa la. Ngikhumbuze abazalwane ukuthi umthetho wethu njoba siyilento siyona sile movement esiyona. I-vision yakhona yayitheni. I-vision ye back to God. Hayi Assemblies of God. Amen. Ke ngikhumbuze lokho nje. Ngizokhuluma into enizaziyo, ngizokhuluma into eningazazi. Abantu bayathanda ukuthi uma ikushumayela akhuluma into ezingaziwa. Asikwenzi lokho thina, sikhuluma into ezingaziwa. Sikhuluma zona lezi zaziwayo ngoba
imajority yazabazenzi bezazi. Le movement esikuyona okuthiwa back to God crusade, hayi back to God. Siyangizwa? Back to God. Iqalwe ngumuntu oyedwa, one person, a servant of God, NBH Bengu. Ngalesikhathi samanje besizothi le iministry kaBhengu le. Niyangizwa? Uma ungezwani nayo kufuneka uyoqala yakho. Iministry kaNgcolosi le. Amesi uma ucula ungalingani phi entanyeni. Bona uthi wenze njani. Emva kokuphenduka kwakhe njengoba niyazi indaba yakhe wathunywa uNkulunkulu ukuba abuyisele abantu uNkulunkulu hayi kwakhe isonto. Njengoba abanye bethu bebhizi bakhe isonto nje. Ihlukile le nkonzo. Nokushumela khona kuzokwehluka. Uhlale kahle. Amen. Angikhulumeli bangiphinde nginike ipulpit kusasa wena lapha la ushumela khona. Ngikhulumela ukuthi iqiniso libe sobala. Kukhulunywa iqiniso lodwa lonke. Ngoba kuningi okungenayo enkonzweni. Thunyeke kubashumayela ivangeli after that vision yabantu abaningi abecwila emanzini ethu yabasiza bengasizakali wacwila naye kwafuneka adonswe akhishwe emanzini anikwe iBhayibheli. Uthe kithi lapha na ngo1985 sise Lamont Valley ezohamba sise Thimini wathi it's a pity ukuthi isikhathi angisenaso. Now umsebenzi sewakhekile wenzekile ngizame ukulekelela umsebenzi ngafaka izinsiza helps zokulekelela umsebenzi not izinto eziphuma eBhayibhelini izinto zokusiza umsebenzi. Abantu bami laba abangilandelayo nengibanika umsebenzi bawenze bona bagxila kakhulu ezinsizeni. Bagxila kakhulu ezintweni ezisiza umsebenzi. Hayi ezila eBhayibhelini ngicabanga ukuthi bazozibambisisa, babambisisa lezi zinsiza baxabana ngazo. Wathi it's a pity sengithemba inkosi ukuthi ke iyobonke ezinjani ngoba lo msebenzi ngangithunywe wona. Ekuthunyweni kwakhe wayengathunyiwe ukwakha isonto elithile elandisa amasonto athile denomination so to say. Bazala wami ifocus yakhe ngizoba brief ngoba isikhathi sami singanginaso isikhathi. Singakhuluma kahle masiko indawo la singekho emncwabeni. Ifocus was soul winning. Siyazwana? Njoba singakwenzi nje manje. We are no longer soul winners. I-focus enkulu number 1 is soul winning. Ukuthi ngishumayela emncwabeni. Uwa ngikho emncwabeni bengizobe ngiqhabalake. To promote fellowship phakathi kwamabandla nabazalwane. To build a New Testament church. Hayi elifana namanye amabandla ukopisha izitayela zamanye amasonto. Abeseke ukuthi mase kuqaleka amabandla beseke kwenziwa lokhu Titus 1:5 ukuba kuphelelisa izinto ezingaphelelanga. Now
ngithanda kancane ukuhlehla kancane nje ngilende process of growth laphana likhula ibandla growth ngesikhathi esekhona senamandla esasetshenziswa uNkulunkulu. Early stages kwakukhona a creative visionary thrust. Engasekho manje. A creative visionary thrust eyayiza naye ubaba uBhengu uNkulunkulu emvusela uba kube khona leyo vision abantu belandela ini i-vision. I don't know what we are following just now. Presently I don't know what we are following ngoba ziningi izinto ezikhona la. Ngesikhathi sakhe esefresh esenamandla, there was creativity eyayidominator umsebenzi. A lot of ground was covered in a short space of time. And in a short space of time, many assemblies were founded. Ingekho imali lena seninawo manje. Ukuthule esontweni. Ngithe intshuma la izoya akuyona yomngcwabo la. Kulesi sikhathi ke yenzeka lento ehamba ubaba uBhengu uNkulunkulu gave him people, loyal people, disciples, people who learned from him. Benza njengoba mighty left bashaw left, mighty right bashaw right, mighty right. Ade sikhuluma lemavunda laphana ukuthi lesasikhathi ubuthi uma uye noma emhlanganweni ubuye ungasayi ekhaya usuya kwenye indawo usiyoshumayela khona. Sokuthiwe gijima uyele uhambe uye khona. Ungihlekise mayisethi kwathiwa kaye Samuel kwafika uhamba waye ekhaya yena wathunyela amadoda amabili ezomlanda ukuthi sesikulandile ndoda usuyalela uyakhona. Bafika wathi angalungi baqoqe nanga ama plastic bag bamnika ama plastic bag walayisha impahla zakhe zinje ngoba zinjalo. That was a type of commitment. Type of commitment kubantu ayibanikwe uNkulunkulu ngoba babe zwile ukuthi uNkulunkulu there was fast growth. Growth yayiningi ngendlela emangalisayo yokwenza umsebenzi uye phambili. Abantu mabefika kwakukhona great expectation eyayidominator ukukhonza kwabazalwane. As the movement grew later on, danger signs began to manifest themselves. Angilinganise kanje. Ekukhonzeni kwethu thina we were very spontaneous. Kodwa kuhambe kwahamba kwathiwa lokho. Kwaswishwa. You can't be spontaneous in some of these assemblies of God people emabandleni abo ngoba you are chaotic, you are noisy, awuna order. uNkulunkulu ekuthinta. Lama signs ke angalungile aqala ukuthi pop up. Mighty pop up lama signs lana enza ukuthi ke kugcine sekukhona izinto esizenzayo. Uyabona nje uma sizophumelela wafethu must go back to the Bible. Niyangizwa? Go back to ake sithi masiphuma la siye emakhaya siyohlola ukuthi lezi zinto esizenzayo konke kulama assemblies esikuwona are biblical or not. Ake siyohlola ngoba
kulula uma isonto selidala isonto lidala imikhuba libe nemikhuba yalo engathi ivela uNkulunkulu kanti ayiveli uNkulunkulu imikhuba yabantu kuhamba ke kwafika isikhathi njengaleso lapho isimo se-movement yethu ingabi full of life. Sinje, we are an organization and an organism. We are what? Organization and what? An organism. Akufuneki ukuthi i-organization inama aims ayo yadalelwa okuthile organization. I-organism is the life side of the church. They should be promoting the life side of the church. They should grow the life side of the church. Abantu esibakhonzayo nesibaholayo babe sezingeni elifunwa iBhayibheli. Kungabikho abantu esibasebenzisayo who don't qualify biblically, baqualify ngokomkhonzo kodwa biblically bangaqualify. Malibonge igama lenkosi. Kuhamba ke innovations began to generate a frown when something new comes from the lalela. Ukhonza uNkulunkulu is progressive webazalwane. And the revelation of his truth is continuous. Akumile ndawonye. Uma walithola lelaqiniso laphana kuhle lokho. Kodwa there's more that you have not discovered. Njoba lo uma eza ne revelation eza nayo uyamsquasha. Ngoba wena uthi ayiveli ngawe, ayiveli uNkulunkulu lento. How do you know? Before you even prove it, before even you test it, you must test it. Awukwazi ukuchitha into ungayitestanga biblically. Baqinyekile abantu abanye baze bahamba. Kukhona bahambe ngoba bengezwa. Kukhona bahambe ngoba bengezwa. Laba sishiye kodwa kukhona abahambe ngoba they were stifled. Kukhona izinto uNkulunkulu ayezembula for the progression of the church esifuna liye phambili. Kwatholakala ukuthi thina esiphethe okhumalo. Thina esiphethe sithi no kuze kube khona itheme elithi la kwasomlandela hayi la ekhaya. Kusho indoda eyomile nje ugodolo lala mankankane. Ngeke uyizwe imithandaza uthi mayithandaza ithini. Umthetho isivalo sokuvalela izinto ezilethwa uNkulunkulu ebandleni. Izinto zashintsha ke izinto. The old flair. Iflair ekhona lapha yokukhonza uNkulunkulu ekhaya. Ngisho bekukhuluma umfana noma ukukhuluma usisi egcotshiwe ikhona lento ngoba all the people were anointed bebesetshenziswa ngumoya ingcwele. The old flair was cut and it thrust yaphela and a consciousness going forward yabambeka. Akwabe kusaba movement.
steadily became evident ukuthi we're no longer, we started as a movement, huh? All right. Watch out ukuthi mhlawumbe sesiyimonument nje manje. Awu Nkosi, awungenzeki sisekhona ngeke. A monument okukhulunywa ngezinto ezazenzeka kungasenzeki lutho manje. Okukhulunywa ngamandla kaNkulunkulu ayekhona engasekho manje. Okukhulunywa ngomoya ingcwele ongasangeni phakathi kwabantu athatha indawo phakathi kwabantu. Bonke bakhuluma ngomoya kodwa i-expression yakhe, i-manifestation yakhe awuyiboni. You can't see the manifestation of the Spirit of God. Uma siqhubeka siya phambili akubonakali sengathi kukhona ushintsho. It doesn't look like there's a change. There's a great change manje from what we found here. Lokho angithi abantu abazalwa ngesikhathi esithile baba nako lo babona lokho abakubonile ke ebese behamba ngaloko abakubonile. Uma laba abasebenzayo abona abafunctional abasebenzayo ebandleni babona ukuthi isiteam sesiphumile. Things begin to drag. In our assemblies, abantu basehlelwa ngumoya ingcwele. Sanibona. Besikhuluma lokho nomaduna la. Abasehlelwa ngamandla kamoya ingcwele. Banikwa ikhundla bomile bethenkwe. Bagcotshwa mihla ngemihla bafaka ezikomitini bango chairman o chair lady bango osibanibani ikhundla ngezikhundla benga qualify. Lalelani. uNkulunkulu akabasebenzisa abantu engabagcobanga. Kodwa isonto lami liyabasebenzisa abantu abangagcotshiwe. Libanika ikhodi yiko siyabasihlupha laba abangagcotshiwe ngoba akekho umuntu okhuluma nabo othi awenzi kahle mawenzi nje. Akuwona ukuyiphatha komuntu okholwayo lokho. Le behavior naye ayifanele uthi ngumzalwane. Bazalwane bayahamba abantu abadala. Ayahamba amadoda kaNkulunkulu. Ayahamba amakhosikazi abazalana noNkulunkulu la ebandleni. Kuzosala bani? Sala abantu abathanda ikhundla. Sala abantu abathanda ikhundla. Ngathi ngama-politicians. Ama-politicians athanda ikhundla. Ba-register ke lapho. Ukuthula kubekile. Now, ngizakuletha ukuthi the organization at this stage was gradually swallowing up the organism. Leyo ngiyayithola isikhathi sayo sokuyikhuluma. When the organization swallows the organism. Niyangizwa? When we become just an ordinary denomination, like other denominations. You go to the mainline churches,
iproblem bashumela wona amavesi esiwashumayelayo, bacule wona amaculo esiwaculayo, kodwa because the organization has swallowed the organism, ibandla alibhaji bashumayela begila imikhuba. Ade sikhuluma nomunye umfana wami ukuthi sishumela naye ade sise UBI lesiviki siyohlangana khona. Sikhuluma naye ngithi bashumayela iqiniso kodwa abaliphili iqiniso. Ade sikhuluma naye ngoba ke thina naye sabasesheshi thina. Wafika umfundisi laphana ovela kwaZulu, abafundisi basesheshi bavela kwaZulu basinisiwe. Bagcwele imoya ingcwele. Bafika laphana bayishaya ibandla balilungisa, abafundisi abanye bephuza namagosa. Ngisho kwelinye isonto. The living phenomenon and the inevitable trend towards organizational inertia. Lapho sofika khona siku plateau. Says one. Oh, my God. After my Beatles, we won a revival. That was my Beatles. Now, amabandla onke athi ngikhuluma somewhere ngithi it's a pity ukuthi uNkulunkulu ufika avusa abagcotshwa bakhe baqala umsebenzi onjengalo wethu bawenze unfortunately bahambe bengabatholanga abantu abazoba ngama vision bearers. Ngabuza la ukuthi what is the vision of this movement? Ziningi into ezikhulunywa la. Ningi into ezikhulunywa la kusuka kubafundisi kuze kuma organizer kuze kuma elder na ngibuza ukuthi what is the vision of this movement? Uthola ukuthi abazane kuningi abakusho about vision. Why? Because they did not catch the vision. Niyazi lento ezoba sibe starta kangaka sibe slow kangaka singabe saziwa ukuthi sikhona kangaka sikhona sibhizi senza imhlangano ngemhlangano ukuthi we did not catch the vision ka NBH. Jos sihamba la bendlela sihamba la bendleleni abanye bafuna ukwenza okunye abanye bake basenza imovement khona la mabhizi sabathe siyaphuza bathi hayi bless their souls basezulwini manje. Yini ufuna ukuyishintshela lento oyifice ihamba kahle namandla kangaka? You don't know where you are nokuthi uyapha wazi because you did not catch the vision. Madoda abazalwane bafundisi bami, let's check uba siyibambe kahle vision. Ngaphezu kwento zonke singazenza singenza ama-conference alandelane senza lokuya nalokuya, but are we on the ball? Are we on the ball? Senza lo sikushiyelwe ngobaba uma sikwenza. Ahamba amabandla ke afike ku plateau, okay? Afike phezulu yokuthule manje. They are not going up, they are not going down. I-danger mase siku plateau yokuthi masuka lapho uma ungekho into enzekayo fresh, we go down. And when we go down, kuzobuya zonke izinto lezi esake sazibona ngaphambili ezingalungile ezizokwenza ukuthi uNkulunkulu angabe sabona phakathi kwethu.
Uma uNkulunkulu evusa abazalwane uba benze something, embula something, abazalwane are very edgy and touchy, abafuna ukubona. Labo abangenayo kuma office nasehholeni balandela lendlela engayibiza ukuthi babambe status quo, njoba bafica kunjalo kwenziwa, bathi makube njalo kuze kube phakade naphakade. Amen. Shaya status quo. Bengalindele ukuthi le generation ingenyusi ibandla linyusele kwenye dimension. Siyezwana? Bekulindelekile lokho. Izinto ezingembulekanga kulaba ngaphambili zembuleke manje ibandla balithatha balithi usher to those things. Siyezwana? Ningenela lokho ezigundleni zonke le noma kusukela lapha ezantsi kuze kube kusukela ebandleni local church ama leaders akhona kuze ku region kuze ku national nifakele kuba nithi usher the church to those dimensions ebelingakafiki kuona. Abadala bakwenzile basiletha la. Now it is our turn now to take the church further. Hayi kushaya indingilizi lapha. Sizungeze. Ukuthula kubekini. Sengathi bacula leli chorus elithi let tomorrow be yesterday. And an operational slogan in city, let's go forward resolutely into the past. Ayike ebuhlungu njengalena bafowethu. Sesiyaphela isikhathi sami. Ayike ebuhlungu mhlamba nizonga lutho nje kulungile kodwa kunomsebenzi. Ukuthi ngize kubantu abarongo. Ayike into ebuhlungu njengalena ukuthi ama leaders ebandla ama leaders ebandla are becoming operators of the system, like yabona factory, khona o-mechanic bakhona ama-factory amakhulu kuney'thuthuthwane ey'ncane okuthi umshini usustakile ngapha bese ethatha ibhokisi ley'paneli zakhe wesipaneli afike lapho alungisa umshini ustart umshini ulinde omunye operators. When ministers are operators, God can't work with that type of ministry. Abaphethe ipanela nje behle benyuka bashaya ithuthu zasefemini. Bezolungisa imishini yaphi inja lento yokuthatha umfundisi athi ayelapha athi angalungisa ukuthi okay sewulungisile awuze ngapha uza ngapha uzolungisa ngapha bazalwane bami angifunda amavesi okugcina ngoba isikhathi sami sesiphelile. Into engithanda uba sihambe nayo siphelezela umzimba umfowethu. Ngithi ngihluphe ngoba ngisemngcwabeni isikhathi enginaso. Nizongifundela amavesi. Ngifundeleni Psalm 68. Psalm 68 verse 1 to 4. Qala ngalela bese sigcina ngalela elikaMath. 68, Psalm 68 verse 1 to 4.
izitha zakhe abamzondayo babaleka phambi kwakhe bamukiswa njengokumukiswa komusi njengokuncibilika kwengcina phambi komlilo ababi bachithwa phambi kukaNkulunkulu kepha abalungileyo bayajabula bayethaba phambi kukaNkulunkulu bethokoza nokuthokoza. Hlabelelani kuNkulunkulu nidumise igama lakhe menzeleni umendo lowo odabula amahlane igama lakhe linguJehova yethabani phambi kwakhe. Amen. Let God arise. Very critical bazalwane ukuthi nathi masihamba lapha leave footprints on the sands of time. Ngendlela esenza ngayo asizushiya lutho bafowethu. Ngiyantshela phela. Ngendlela esenza ngayo asizukushiya lutho. Bazosiliba nabake basibona ngoba we did not imprint our feet on the sands of time. Kanjani ngokwenza intando kaNkulunkulu. Let God arise, and when God arises, his enemies are scattered. Number 2, let those who hate him flee before him. Number 3, as smoke is driven away, so drive them away. Kusafuna kukhucululwe. Kukhucululwe inkonzo. Lalelani. Ngithe kwabanye kukhona amasonto azophela when God starts his revival. Kukhona abafundisi abazophela umsebenzi when God starts to do his job accordingly. Ikhona i-movement esizophela kungathi azange sibe khona when God arises. Hallelujah! Glory to God. Bazobaleka bancibilike like wax engathi azange babe khona. Let's not fall into that category. Bazalwane yokuthi ma uNkulunkulu esemuva with his last move before he comes back for the church ebese nathi siyancibilika because asikho endaweni right. Malibonga igama lenkosi. Kuthiwa as smoke is driven away, so drive them away. As wax melt before the fire, so let the wicked perish at the presence. Yabuzwa lokho. At the presence. Ababe baphela babhubhe ekhoneni bukabani ngaNkulunkulu. Nizothi ke masiyobeka mfowethu, let God arise. Let God arise in Back to God crusade movement. Let God arise. Amen. If a warning verse, Matthew 21, warning verse 21, verse 43. A warning verse, Matthew 21, verse 43. Matthew 21, verse 43. Verse of twice. Abantu abathi hayi suka ulo uyayikhulumela ngomsekugile. Matthew 21 verse 43. Ngalokho ngithi kini niyakwamukela oxolo. Ngalokho ngithi kini niyakwamukwa umbuso kaNkulunkulu uphiwe isizwe esiyakuveza izithelo zawo. That's a warning. Ophinde ntombazana. Ngalokho ngithi niyakwamukwa umbuso kaNkulunkulu uphiwe isizwe esiyakuveza izithelo zawo. Therefore I say to you, the kingdom of God will be taken from you and given to a nation
bearing the fruits of the kingdom. Ingozi le ukuba complacent ukuthi thina sibe iphethukothi. We are a great movement. There's no great movement here as long as we don't bear the fruits of the kingdom. It can be taken. Ithathiwe kwabanye. The blessing moved. Kapela ingamubi blessing. Sisale nokubalisa ngezinto uNkulunkulu abesenzela zona. And we talk about things that God used to do as if He's dead. Ezingasazenzi manje because we are not bringing forth the fruit. Hallelujah. Madoda bazalwane, it's time to rise up. Bring forth the fruit. We were number one in South Africa among Pentecostals. Abafana abazalwane bahlala bengitshela njalo bathi thina masifuna ubona into eyenzeka sasiza kwa-Assemblies of God, so to say. Babeza bazobuka bathole into ezobasiza bayithathe bayoyenza. But we are declining. Umkhuba uphi? Hlolisa emsamo. Ngoba nabantu esibanika umsebenzi namhlanje don't qualify. Don't qualify. Ngenxa ukuthi kufika isikhathi lapho abantu bethatha i-ministry as a profession. Bathatha i-ministry as a profession. It's no longer a calling now. No longer a calling. Uncolosi was alone with a few guys azazimlandela, but the results were so big, were so much, i-coverage yokusebenza kwakhe inkulu ngendlela emangase engenazo nemali ebuya hamba umuntu kaNgcolosi hamba ephesheya ufuna imali zokusebenza thina imali zila, but we don't do the job. Let God does. Let God arise. Izitha zakhe ezilapha phakathi kwethu. Izitha zethu ezilapha phakathi kwethu. Let them melt like wax. Let them be driven like smoke. It's driven by the wind. Isikhathi lesi. Before sithole revival, there should be an arising of God in our midst. Hallelujah. Glory to God. A move of God in a way that we have never seen. That is what we're waiting for. Mabehamba maduna amasali better. Oh my God. Hallelujah! Sathandaza. Keshema mfinshelo zothandaza. Mangabikho o sala Shabangwele
amehlo ethu phambi kwenkosi. Siwavale phambi kwenkosi ngesinambithe lokhu umoya ingcwele akuthetha namhlanje. Le imessage yendlu yasekhaya ukuthi ake sibone sibuyele kwi-order uNkulunkulu wayeqondile. Haleluya. Yabona kukhona ezinye messages that are not just messages but are prophetic messages. Mazikhulunywa ziyenzeka. Kuba kwinto uNkulunkulu ayenzayo. I can feel this morning, God arise and let his enemies be scattered. The devil is a liar. Yabona lendithethwa pha izawenzeka. Uyaphakama uJehova. Iyavuka ingalo kaJehova. Amandla kaJehova ayavuka. Ayanyakazisa. Azonyakazisa lokale. Azonyakazisa amadoda. Azovusa amakhosikazi. Hallelujah. Lemvuselelo, we are ready. Nathi mangasimkhothe wathi ubabubhengu from time to time. God will arise. God will arise. Ayizuphela lento. Ayizufa lento. The church of God will never be overcome. The church of Jesus that he built will never be defeated. The whole gates of hell are gonna fail to overcome the church. Sizothandaza. Bendikhalela lento ukuthi ake siconnecte ngokukholwa. Ake siconnecte ngokukholwa to the restoration. Ake siconnecte ngokukholwa to this revival apha kukothetha ngayo. Yokubuyiswa kwemihla yethu. Ake siconnecte ngokukholwa. Ngicela sike sime nje ngeenyawo. Sike sime nje laba abamaziyo uNkulunkulu. You know ke sime nje ngeenyawo. Sizokhuleka egameni likaJesu. Lord, remember us. Have mercy. Ayiphakame. I-540 ministry ibe operative. Ayenze equipment to the church on how to serve God. Yabonga. Ake sivule umlomo ke sibonge. Ake siphakamise phakama ngalo kaJehova. Rise! Rise up, oh God! Let your enemies be scattered. Whatever that was deployed by the enemy, let it be scattered in the name of Jesus. Whatever that was a blockage, let it be scattered. Imimoya ebesengenelela ebesehleli phakathi, let it be scattered. Ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu. Ushakara babasiya. Siyakonetha. Siyaqhuma. Rakakakasika. Rebebesika raboshia. Vuka ngalo kaYehova. Ngokuhamba kwabamaduna sibona uJehova ekhweleta.
Sibona uJehova enejealous. Sibona uJehova ephakamisa lo mama. Sibona uJehova ephakamisa lo baba. Sibona abefundisi behlangana. uJehova ebaphakamisa. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga. Yabonga. Yabonga Jehova. Uyasithanda, uyasithanda. Uyasithanda, uyasithanda. The blood of Jesus that shall never lose the power. Lelo gazi owathenga ibandla lakho ngalo liyasebenza. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Siyayidinga lemvuselelo. Imvuselelo kamoya oyingcwele. Baba sibongile. Khulume kahle. Sizwile. This church will never be the same. uNkulunkulu wethu namandla wonke. Siyabonga Nkosi. Awu. Wawathi uElisha sebephele bonke abaprofeti. Sekushiyeke mina ndedwa. Wathi wena awushiyekanga wedwa awuke kuyobhekwa. Bakhona abafihlwe kwicave. Ingathi sisikhathi sobuyonyothula kwicave manje. Udisplay amandla enzeka phezu kwentaba seKhameli. Uphinde uveze ukuthi usenguye udikuye. Sibongile. Sibongile. Siyabonga. Angakhona umuntu noba uyi-1 othi uyamdinga uJesu. Yamdinga. Akwenze uNkulunkulu ahlanganisa abantu kanti wena ulapha ngempazamo. Ukhona plan. uNkulunkulu ebengenako ukufumana uhlele ekhaya. Wacreator lo mncwabu bekhona ngoba esazi ukuthi wena uyofika la. Ungasho njengo Isaiah uthi